Ngiyaphinda ngiyanibikelela abantwana bakaNkulunkulu. Amen. Ngithi anginazise ukuthi njengoba siphezu lentaba eKhenana azizothatha amandla kepha sizolanda izibusiso. Amen. Amen. Kungijabulisa ke ukuthi wonke umuntu la mayisehamba njengoba umhlangano uvalwa namhlanje mayisehamba ngakuthola konke kade kuzele la. Le ndaba esikuyona iKhenana ingcwele. Amen. Engikucelayo kunina ke eManazaretha Ebuhleni ukubani siyihloniphe sishiye nabo ungcwele singayingcolisi. Amen. Amen. Bese ngibonga ubuhle bomhlangano usuka Ebuhleni waze wangena la eKhenana konke kusahamba kahle. Amen. Ngibonge futhi namakhehla engihamba nawo ubaba omkhulu Khulilanga Khulunyaka izulu nobaba uthi ngolamakhosazana ngamandla abangipha wona ukwenza lo msebenzi wabo. Ninenhlanhla ke naManazaretha Ebuhleni ngoba kuthiwa iphatheni kahle into yenu ningayoni. Mina kuthiwa kumina ngime phambi kwenu akuyona yami lento kaNkulunkulu. Mangase ngithi nabami ngizobhenza ngiqhenye bese kuphela lobuhle bobuNazaretha akuyona yami lento eyaNkulunkulu. Amen. Futhi indaba kaShembe into engeke wayichaza. Shembe uyiqili elikwazi ukuyigota emhlane. Ebekhona amaqili angakwazi ukuyigota emhlane. Yebo nje nila ngicwele niba ngaka nihlubisile le ndaba anibizwanga yimina kepha uyena uShembe ukhiphe ihashe lakhe elimpunga lamba lenimema umhlaba wonke ngoba sengcwele. Amen. Uzonke lesikhathi kade uvaliwe kulukhuni kodwa ngoba uShembe yiqili thema sekufika isikhathi sakhe wangena enhliziyweni zabaphathi bezwe bayivula lento sila sikhona nje ngabo ubuqili kaShembe. Amen.
iyavinjwa mayise ifuna into yakho uyayifuna izokwenzeka Bunani uvele mafi igoli la emampondo ala Cape Town bala Mpumalanga province la bonke abantu bala bezela uNyazilwezulu. Amen.